Kaya may motivate saya so that motivate na school jawa. Lakini Getanda angi habi yetu kama leo kwetu esele kapulu 7 sana kiba activity 7 sana ndoka inde esi kaluti mtasula kulu masi hamba na msobeli abasobe mkubo kuti ba chapele na kapulu kandwa aluti okozi ngafike nami yakala kuti mchapele kancane bese nimchapele kube kanti mchapele kakhulu kanti nina mchapele kakhulu kuswa kalubonakala ehamba la msashali kule kuselo eza ngaphambili ngokuthi ambonakali ngale ima abantu abaningi bayakhalaza ngale bathi ambonakali ayikho inkinga vele ngizijwayele ukusebenza eradioini lalela iradio ayikho inkinga so bapho ungakwazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngaphambi ukuthi uhambe ngoba abantu laba esikhuluma ngabo abantu sebeyahamba sebeyavalile ngakwazi ukukhuluma nomfana ukhulume nento uthi ubagiva bonke bese mase befuna ushaya siyabaleka bafo ushaya kodwa ngoba siyabaleka awushaye ukhulume nomfana ukhulume nentombazana imali uvule lo mnyango ngoba ngifuna la ngizobalekela ngakhona ngizoshaya ngale moto angithi kale ngikhiphe baba kale ngentombazane qala Asale ntombazane ladies first. Angithi ntombazane uqaphele ngoba eqinisweni abafana manga bangisa eqinisweni bakuthanda ngoqiniso baqamba manga ngeqiniso. Angiqale pha. Ntombazane uqaphele ngoba eqinisweni abafana amanga bangisa eqinisweni bakuthanda ngoqiniso baqamba manga ngeqiniso. Intombi ishelwa ngamanga, inhlanzi ishelwe ngamanzi, iqiniso dayiluthwa ngamanga. Intombi dayilutha ngamanga. Bayitshela wonke amagama edinga ukwezwa. Ihlule ukuzibamba inikele ngezinto ezidinga ukwezwa. Ngoba iluthwa amagama abakhulumile kanti inhloso kuyibona abayikhumulile. Abafana banamanga mina ngiqinisile. Bazofuna isifundo zamanga. Bazofuna isifungo zamanga mina ngifuna umaestro kodwa ngifuna ujabu qaphela baningi abaqaqwabe nethemba lokuthi basazofaswa ngiyazi manje kunjekembu yabo kuyovela iphisi mase kwasuka isikhumba kuyakhubuza uzobese ufuna ukufesa isigamiko ngenkani ibhasopa ungavula ngenkani bokhala bhasopa ungavula ngenkani likatshwala musukuflopa ungathika abafana bayafana ngikutshelela ukuthi abafana banamanga mina ngiqinisile bazofuna isifungo zamanga mina ngifuna akukhulume nabafana nawufana uqaphele ngoba eqinisweni amantombazane amanga ngisa eqinisweni athathana ngoqiniso aqamba amanga ngeqiniso izintombi zisashishela ngemali zidlubusha zisheba nentshwala zishekesibusiso esisiqalekiso esinethwa ngobuhle umfana uluthwe ngobuhle othandweni lwenza ngobuso kanti ababubuso bayapenda be-makeup nemaskara amazwi ebisonga bangezise Alito subambi sibile siyixegayo ngoba eqinisweni ngoba angibezivale ngoba eqinisweni abangaswangisa eqinisweni sisithatha kweqiniso nibe qaba ngeqiniso niqala ukubizana nge-trade walelo uthando engakaqondi usicela ukuba sikhuluma nezinto ehlabeni phela sithi ukuthi kubantu abahle besifazane cela ukuthi ukubona izinto mayifanelana mhlawumbe engahlukaniseki njengokuthi ingane zase-S nokubahoza into eyodwa lokho kuyafanelana iyafanelana ngoba lethi ifanelana njenge-security no-over into eyodwa njengo-akhona loyayidlala ku-generation nolwentolonyana loyayidlala i-Kaizer into eyodwa kuyafanelana asithi esithanda sami umuhle ngaphezulu kwa wonke amantombazane akhona mina nawe siphuthi nesokisi lentolonyana lakhona akho umuntu udinga into engasenoluntu induku endigawule zizwe lisho njalo into esintu yabona sithanda sami kunoluthando sokwabelana ngokulingana sokucazelana ake ngiqale ngicazelana yabona ngoba ngina-4,000 yazi lokuthi abangama-1,000 kuze kusale no-2,000 kodwa nendlela ekuthanda ngayo nakolo 2,000 yokunika 1,000 kusale 1,000 1,000 ngoba ngawo sisipenda nga-1,000 ngisengizale ngenalutho akulutho manginawe ngijobe asiqale ngokukhuleka ohlanzwe inkosi ngehleniso yilutho Nkosi faka isibusiso sangeluthando ngimthande othandile ubuso bakho mawande kuze kube phakade amen enjengamselo
ithi umuntu osazana njengawe ongenasiko lomhlanje ngaphandle simana kaze wancisha yathi ngiphandle kodwa nje ngoba inhliziyo iyangisabisa ithi manje ngiyathanda izokuphapha izocisha kodwa ezoyenza ngizoyikhipha le nhliziyo bese ngifaka inhliziyo washi kodwa kuthanda sonke isikhathi ngizothi makuzosha kancane ithi hayi ebezithele kancane nje ngithola umphalisa kodwa bese ngithola wena sengizokubalisa kakho uma ngithi 1 konzo 2 uzongibalisa lolu thanda ufuna sibakhoma abalisa siyabonga Phongozi. Bafethu ukuthi sibe kanye nani sifela ke intanda labahambayo esikoleni izinto ibuye zihambe kahle siyabonga kakhulu ngamagalelo empeni nawo abakwazile ukuphinde bashise nasesikoleni nabo sibafise intanda nambe kahle kakhulu ngakho sithanda nje ngendlela eyisimangaliso sizokukhumbula kade kubuka la esikoleni samsozozana phakathi kubuka la esikoleni sekunale nkinga le yokushisa ngakhumbula lento ebikade yenzeka lapha ngasekhaya ePokumeni ukuthi umphakathi wakhona wawukade ufuna iklinikhi wawusuhlangana sinesikole ekuthiwa iqhamukile basibehlangana bashisa isikole ukuze kwakhiwe iklinikhi wase uhulumeni walikhanda iklinikhi sesikhande iklinikhi sasabona ukuthi ayibo ayisekho iqhamukile leyo kade sifuna sahlangana sasashisa iklinikhi leyo ukuze kwakhiwe isikole sethu lapha ilokhuzana iqhamukile wasasikhanda isikole ekuseni nje namhlanje bese sivukile kwasho ukuthi iklinikhi class ngasenala sasahlangana sasashisa ke futhi manje isikole bakhe bathi ngibuzela nje intata nje lesifana mhlawumbe sengothi lapha ngizisuka kunina angithi ngiyazi ukuthi ngisuka lapha ngithi this is a story about my sister ngiyaphisa ukumazi ukuthi waphele laphi ngiyaphisa kanti ukuthi usuka this is a story about my sister ngiyaphisa ukumazi ukuthi waphele laphi kanti uzokusuka she's my sister sinomama sithatha nisusuzuza thomali yokuregister ukhule kade keshayi andayikala genza phila ngokuspeeda esontene kwaqhathanisa umnikele pulpit ikwazi ukusebenzisa bemvuma namapointi and uphase kade ke plus zonke ifundo beyisha go A+ ngaphandle kwegeography ngakujela kuphela athola u79 kodwa ke asenani ekasikusela sikusela ngakho ukushisa impepho ingakho bekushisela yona ukuze akwazi ukuyisana nesiphepho angahlangabezani nasendleleni usebhakishile egcwele mfiyesi comment kodwa mama ungibizele eduze eceleni ukuthi umntanami awuphelele nakho ke sikomeni sakho nje ngicela ungibhalele incwadi egcwele umntanami ngiyazi ukuthi lo mphathi inhlekisa but sesithemba wena ukuthi awusiphakamisa engakunalutho lekuphazamisa amazwi kamama okugcina esemqinisa athi umntanami yazi nami kube ngafunda leyamoto esikoleni bengizokuhambisa but this is a story about my sister ngiyafisa ukumazi ukuthi waphela lapha kanti uzokuthi sekuphi so ngebhayibheli wathambona kahle ngoba sese-university kodwa isixhosa nike-university isidudise kuku usibona mdaquthayo angisayiqondi phila ephilayo uma njengomntwana othandazayo uma njeningane ethandezayo izincwadi but sebhasisefuna ukugaxela esitayileni sekhohla ukujwayeleni usengene eshiye etshaleni uphiya nengaza sebasabhaka sunezalelo dakeni impilo isinzima kakhulu engasekho nogogo wayelekelela ngemali yempesheni ucela imali kale engandiwe ekhaya ukuze kufundele esikoleni but this is a story about my sister ngiyafisa ukumazi ukuthi waphela lapha kanti uzokuthi sekuphi ngebhadi umama wayengafundile so ayifika axokele wena ukuthi mama ngiphasile but emva kweminyaka ethile wayesebuyile eseshayekile eseneyinkomba zokuthi akaphilile esephethe isidipuketi zakhe ezimbili esakhe sokuzalwa esengane yakhe umfana ubulili isengane wamgcinise nezinyanga ezimbili but this is a story about my sister ngiyafisa ukumazi ukuthi waphela lapha kanti uzokuthi sekuphi usesemjondolo ekhaya emva kwendlu ngimshena amayewu akaphilile but sisombe ngizomgada ukuthi nami ngiphuzuma la isime ekhaya siqondile and okukakhulu ukuthi umama emhlabeni ushile ngicela ngahlekisa kamani ngibona esikoleni ngilambile mhlawumbe ukudla ngiyokuthola nami namzukwane sengifundile but nginethemba ukuthi impilo engcono ngiyothola namzukwane sengifundela I'm so sorry bafowethu base block kunishiya lenkolo ngayiqedile but lolucingo lungibikela ukuthi sisemhlabeni seshile lingane yakhe yamkhalela eceleni ayishile this is a story about my sister ngiyafisa ukumazi ukuthi waphela lapha yena leso besimphida umgqibelo kusase emathuneni siyabonga Phongozi.